just got married, manje bayamhalalisela. Banje bambongisa ukuthi hhayi sebenzile siyabonga. Bese-ke bathi ufanele kwenziwe i-ceremony, kufanele kwenziwe umcimbi ukuze umakoti akwazi ukungena endlini enkulu. So apparently it's a tradition. Mengabe uwumakoti awuvedane ungene nje isinoma kanjani noma ikephi, kufanele kube khona ama-process alandelwayo. Bese bayakhuluma-ke ba-discuss ukuthi kusasa ama-plans athini. Umama uye-Richmond, uphunyuka uphindela eThekwini, uMbizo lo kade eshada uya phesheya komkhomazi. Bese kuyabe ngakusasa-ke sibabone-ke abantu baya ey'ndleleni zabo. Gogo Richmond, e-Richmond. Ugogo uya e-Richmond, uMbizo uyophesheya komkhomazi, uphunyuka uphindela eThekwini.